Izenzo isahluko sama-26 soqala ufunda evesini lokuqala. Khona u-Agrippa wathi kuPawulu, "Uvunyelwe ukuba uzikhulumele." uPawulu wayeselula isandla, waziphendulela wathi, "Maqondana nakho konke engimangalelwa ngakho ngabaJuda, Nkosi Agrippa, ngizibona nginenhlanhla ngokuba ngiza kuziphendulela namuhla phambi kwakho, ikakhulu lokho uyisazi sawonke amasiko nokuphikisana kwabaJuda. Ngalokho ngiyakunxusa ukuba ungilalele ngokubekezela. Inkambo yami kwasebusheni eyabasesizweni sakithi naseJerusalema wasekuqaleni bonke abaJuda bayayazi, bengazi kwasekuqaleni. Uma bethanda ukufakaza ukuthi ngangihamba ngehlelo eliqinileyo lenkonzo yakithi ngingumFarisi, kepha manje ngimangalelwe ngenxa yethemba lesithembiso asenzayo uNkulunkulu kubo obaba, ezithemba ukufinyelela kuso izizwe eziyi12 zakithi, zikhonza ngesineke ebusuku nemini. Ngalelo themba, Nkosi, ngimangalelwa ngamaJuda. Kungani kube yinto engakholekile kini ukuthi uNkulunkulu uvusa abafileyo na? Kepha mina ngokwami ngangithi ngifanele ukwenza okuningi okuphambene negama likaJesu waseNazaretha. Lokho ngase ngikwenza-ke eJerusalema, mina ngabafakaza abaningi kwabangcwele ematilongweni. Ngiwatholile amandla kubaphristi abakhulu, nalapho babulawa ngabalahla ngevoti lami. Nasemasinagogeni onke kaningi ngabajezisa, ngibacindezela ukuba bahlambalaze. Ngahlanya kakhulu ngabo, ngibazingela kwaze kwaba semizini yabezizwe. Kwathi lapho ngisaya eDamaseko ngamandla nangokuthunywa ngabaphristi abakhulu, emini enkulu, Nkosi, ngisendleleni, ngabona ukukhanya okuvela ezulwini, kudlula ukukhazimula kwelanga, kungikhanyisela nxazonke kanye nababehamba nami. Kwathi sesiwile phansi sonke emhlabathini, ngezwa izwi likhuluma kimi ngolimi lwesiHebheru lithi, "Sawulu, Sawulu, ngizingelelani na? Kulikhuni-ke ukukhahlela ezinkandini." Kepha mina ngathi, "Ungubani, Nkosi na?" Inkosi yathi, "Mina ngiwuJesu omzingelayo. Kepha sukuma ume ngezinyawo zakho, ngokuba ngibonakele kuwe ngalokho ukuba ngikumise ube yisikhonzi nofakazi walokhu kungibona kwakho, nolowalokho engizakuzibonakalisa kuwe ngakho. Iphule esizweni nakwabezizwe engikuthumela kubo, ukuvula amehlo abo ukuba basukume ebumnyameni, baphendukela ekukhanyeni, basuke emandleni kaSathane, baphendukela kuNkulunkulu ukuze bamkeliswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabangcwelisiweyo ngokukholwa kimi. Ngakho, Nkosi Agrippa, angibanga ngongawulaleliyo umbono wasezulwini, kodwa ngamemezela kuqala kwabaseDamaseko nakwabaseJerusalema, nakulo lonke izwe laseJudiya nakwabezizwe ukuba baphenduke, baguqukele kuNkulunkulu, benze imisebenzi efanele ukuphenduka. Ngenxa yalokho abaJuda bangibamba ethempelini balinga ukungibulala. Ngitholile usizo kuNkulunkulu ngimi kuze kube kulolu suku ngifakaza kwabancane nakwabakhulu. Angikhulumi lutho ngaphandle kwalokho abakukhulumile abaprofethi noMose ukuthi kuzakwenzeka, ukuthi uKristu ehlupheka ngokuthi engowokuqala ekuvukeni kwabafileyo uzakumemezela ukukhanya kuso isizwe nakwabezizwe. Kwathi seziphendulele kanjalo, uFestu wathi ngezwi elikhulu, "Pawulu, uyahlanya."
ukufunda okuningi kuyakuhlanyisa. Kepha uPawulu wathi, angihlanyi Festu odumileyo, kodwa ngikhuluma amazwi ayiqiniso nawokuqonda, ngokuba inkosi engikhuluma ngayo ngesibindi iyazi ngalezi zinto, ngokuba angikholwa ukuthi kukhona utho lwalokho olufihlekile kuyo, ngokuba lokho akwenziwanga engosini. Nkosi Agrippa, uyakholwa ngabaprofethi na? Ngiyazi ukuthi uyakholwa. Agrippa wathi kuPawulu, kusilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. uPawulu wayesethi, bengingafisa kuNkulunkulu ukuba noma kukancane noma kukakhulu kungabi wena wedwa kodwa bonke abangizwayo namuhla bebe njengami, ngaphandle kwalezi zibopho. Inkosi yayisisukuma nombusi noBhenike kanye nababehlezi nabo. Kwathi sebegudlukile bakhuluma bodwa bathi, lo muntu akenzi lutho olufanele ukufa noma izibopho. Kepha u-Agrippa wathi kuFestu, lo muntu ngabe ekhululiwe uma ebengalidluliselanga kuKesari. Izenzo isahluko sama-27 soqala ufunde evesini lokuqala. Kwathi sekunqunyiwe ukuba siye e-Italiya ngomkhumbi, benikela uPawulu nezinye iziboshwa ezithile enduneni yekhulu, igama layo linguJuliyu, eyebutho likaKesari. Sangena emkhunjini wase-Andramithiyu obusuzakuya ezindaweni zingase-Asiya, e-Aristarku uMakedoniya waseThesalonika enathi. Nangangomso safika eSidoni, uJuliyu wamphatha kahle uPawulu, wamvumela ukuba aye kubahlobo bakhe ahlunyelelwe. Sasuka lapho sagudla ngezansi kweKhupro, ngokuba imimoya yayiphambene nathi. Sesidabulile ulwandle olungaseKhilikiya nePhamfiliya safika eMira laseLikhiya. Lapho-ke induna yamfumana umkhumbi wase-Alexandra oqonde i-Athaliya, yasingenisa kuwo. Sesihambe kancane izinsuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu, umoya ungasivumeli. Sagudla iKrethe maqondana neSalimone, sagudla lona kalukhuni, safika endaweni ethile ekuthiwa Mathekumahle. Eduze nayo kukhona umuzi waseLaseya. Kwathi sekudlulile isikhathi eside, sekuyingozi ukuhamba ngomkhumbi, ngokuba isikhathi senzilo sasesidlulile. uPawulu wabaluleka, wathi kubo, madoda, ngiyabona ukuthi lolu hambo luza kuba nengozi nokuchithakala okukhulu, kungabi ngokwempahla nokomkhumbi kuphela, kepha nokokuphila kwethu. Kepha induna yekhulu yethemba umshayeli womkhumbi nomniniwo kakhulu kunalokho okwakukhulunywa nguPawulu. Njengokuba itheku lalingalungile ukuhlala khona ebusika, iningi labo laluleka ukuba basukwe khona. Mhlawumbe kwenzeka ukuba bafinyelele eFeniksi, itheku laseKrethe elibheke entshonalanga yaseningizimu nasentshonalanga yasenyakatho, bahlale khona ebusika. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle, bacabanga ukuthi sebetholile ababekuqondile, bakhuphula ihange, bagudla iKrethe. Kepha emva kwesikhathi esingeside kwavuka kwehla kulo umoya oyisivunguvungu othiwa i-Eurakiloni, kodwa umkhumbi usududulwa ungasenakubhekana nomoya, sayeka saqhutshwa nje. Kwathi sigudla ngezansi kwesiqhingana esithiwa iKlawuda, sahamba isikebhe kalukhuni. Sebesikhuphulile basebenzisa izinto zokusiza, bawuzongolozela umkhumbi ngezintambo. Kuthe besaba ukuthi bazakukhahleleka esidi, behlisa izindwangu zomkhumbi, baqhutshwa kanjalo. Kuthe ukuba
bengulwe kakhulu yisiphepho. Ngangomso bachitha umthwalo. Kwathi ngolwesithathu balahla izimpahla zomkhumbi ngezandla zabo. Khona-ke ilanga nezinkanyezi zingasabonakali izinsuku eziningi, nesiphepho esingesincane siqinisa njalo. Lase liphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho. uPawulu wasukuma phakathi kwabo wathi, "Madoda, ngabe nalalela mina kanamuka eKrethe, naphepha kule ngozi nakulokhu kuchithakala. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi, ngokuba akuyikufa muntu kini, umkhumbi kuphela. Ngokuba ngalobo busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo, yathi, Ungesabi, Pawulu, umele ukuma phambi kukaKhesari. Bheka uNkulunkulu ukuphile bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yima isibindi, madoda, ngokuba ngiyakholwa nguNkulunkulu ukuthi kuzakuba njengalokhu kukhulunyiwe kimi. Kepha simele ukukhahleleka esiqhingini esithile. Kwathi ukuba kufike ubusuku be-14 sisazulazuliswa elwandle lwase-Adriya phakathi kobusuku obomkhumbi, bacabanga ukuthi bayasondela ezweni elithile. Base bephonsa intambo yokulinganisa, befumana kungamafotome angama-20. Sebeqhubekile kancane bayiphonsa futhi, bafumana kungamafotome ayi-15. Besaba ukuthi mhlawumbe singashayeka ezindaweni ezinamadwala, baphonsa amahunge 4 ngasemuva, bafisa ukuba kuse. Abomkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini, behlisela isikebhe elwandle ngokungathi bazakuphonsa amahunge enhlokweni yomkhumbi. uPawulu wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, "Uma laba bengahlali emkhunjini, ningesindiswe nina." Khona amabutho anquma amagoda esikebhe, asidedela sawa. Kwathi sekuzakusa, uPawulu wabancenga bonke ukuba badle. Wathi, "Namuhla lusuku lwe-14 nilindile, nihlezi nizila, ningadli lutho. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nidle, ngokuba lokhu kungokusinda kwenu. Akuyikulahleka unwele lwekhanda nakoyedwa phakathi kwenu." Eseshilo lokho wathatha isinkwa, wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke, wasihlephula waqala ukudla. Basebema isibindi bonke badla nabo. Thina sonke esisemkhunjini besingabantu abangama-276. Sebesuthi ukudla benza lula umkhumbi, belahla okolweni elwandle. Sekusile abalazanga izwe, kepha babona itheku elithile elinesihlabathi. Abanquma ukuba baqhubeke kulo mkhumbi uma kungenzeka. Uma amahange bawashiya elwandle, bathukulula futhi izintambo zamaphini okuqondisa. Baphakamisa emoyeni indwangu ephambili, baqonda ogwini. Batheleka endaweni enolwandle nxazombili, baqhubela umkhumbi kuyo. Inhloko yomkhumbi yaxhumekeka, yema ingenakunyakaziswa, kepha ingasemuva laphulwa ngamandla amanzi. Kepha amabutho ayehlosa ukubulala iziboshwa, funa ezinye zibaleke ngokuhlamba. Kepha induna yekhulu, ithanda ukusindisa uPawulu, yawavimbela enhlosweni yawo,
Yayala ukuba labo abakwazi ukuhlamba baziphonse kuqala emanzini bafika emhlabathini nabaseleyo bafika, abanye ngamapulangwe, abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo-ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile. Izenzo isahluko sama-28 soqala ufunde evesini lokuqala. Kwathi sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa imelitha. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile ngokuba babesaba umlilo. Basamukela sonke ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamakhaza. Kepha uPawulo ecakashile iqha lezinsaba elibeka emlilweni, kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa yanamathela esandleni sakhe. Abantu bakhona sebebona isilwane silenga esandleni sakhe, bakhuluma bodwa bathi, ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile elwandle ukulunga akuvumi ukuba aphile. Kodwa yena wasinikela isilwane emlilweni akaze alimala. Kepha babheka ukuthi usezakuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebheka isikhathi eside bebona ukuthi akafikelwa ngozi, baphenduka bathi ungunkulunkulu. Kwakukhona kuleyo ndawo izwe lesikhulu sesiqhingi, igama laso linguPhubiliyu. Yena wasamukela wasiphatha kahle izinsuku ezintathu. Kepha uyise kaPhubiliyu wayelele phansi ephethwe ngumkhuhlane nembo. uPawulu wangena kuye wakhuleka, wabeka izandla phezu kwakhe wamphilisa. Kwathi lokho esekwenzile, beza nabanye abasesiqhingini abanezifo baphulukiswa, basitusa ngokutusa okuningi. Kwathi mhla simuka ngomkhumbi basinika esikudingayo. Emva kwezinyanga ezintathu sasesimuka ngomkhumbi wase-Aleksandriya owawudluliswa ubusika esiqhingini. Uphawu lwawo lungolwamawele. Sangena eSirakuse sahlala izinsuku ezintathu. Sasuka lapho sagwegwesa safika eRegiyu. Sekudlula usuku lwabalunye kwavuka iningizimu safika ePutheyoli ngosuku lwesibili. Safumana khona abazalwane, sancengwa ukuba sihlale nabo izinsuku eziyisi7. Kanjalo safika eRoma. Abazalwane sebezwile ngathi basuka khona beza ukusihlangabeza, baze bafika e-Aphiyo, Foro naseThresi Thabeni. uPawulu ebabona wabonga uNkulunkulu, wema isibindi. Sesifikile eRoma, uPawulu wavunyelwa ukuhlala yedwa enebutho elimlindayo. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu wabizela ndawonye kanye abakhulu babaJuda sebebuthene, wathi kubo, madoda, bazalwane, noma mina ngingenzanga lutho oluphambene nesizwe namasiko awobaba, nokho ngasuswa eJerusalema ngiyisiboshwa, nganikelwa ezandleni zamaRoma. Wona asengihlolile afuna ukungikhulula, ngokuba kungekho cala kimi lokuba ngife. Kepha abaJuda bekuphikisa, ngacindezelwa ukuba ngilidlulisele kuKhesari, kungesikho ukuthi ngisimangalela isizwe sakithi ngalutho. Ngakho ngaleso sizathu nginibizele lapha ukuba nginibone, ngikhulume nani, ngokuba ngenxa yethemba lika-Israyeli ngiboshiwe ngaleli ketanga. Bese bethi kuye, thina asamukelanga ncwadi ngawe evela eJudiya. Akufikanga muntu wabazalwane ukubika nokukhuluma utho olubi ngawe. Kepha sithi kufanele sizwe kuwe okucabangayo, ngokuba siyazi
ngaleli hlelo ukuthi liyaphikiswa ezindaweni zonke, khona sebemisele usuku beza kuye endlini yakhe bebaningi. Wabachasisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu, wabaqondisa ngoJesu ethathela emthethweni kaMose nakubaprofethi kusukela ekuseni kwaze kwahlwa. Abanye baneliswa ngokwakhulunywayo, abanye abakholwanga. Kwathi ukuba bangezwani bodwa bamuka, uPawulu esekhuluma izwi labalinye lokuthi wakhuluma kahle umoya ongcwele ngo-Israyeli. Wakhuluma kahle umoya ongcwele ngo-Isaya umprofethi koyihlo ngokuthi, hamba uye kulesi sizwe uthi ngokuzwa niyakuzwa, ningaze naqonda, nangokubona niyakubona, ningaze nabonisisa, ngokuba inhliziyo yalesi sizwe siyababuthuntu, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile. Funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwa ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibaphilise. Ngakho-ke makwenzeke kini ukuthi le nsindiso kaNkulunkulu ithunyelwe kwabezizwe, bona-ke bayakuzwa. Kwathi eseshilo lokho abaJuda baphuma benokuphikisana okukhulu phakathi kwabo, kepha uPawulu wahlala iminyaka 2 egcwele endlini yakhe ayiqashileyo, wamukela bonke abeza kuye, washumayela umbuso kaNkulunkulu, wafundisa ngaso sonke isibindi izindaba zeNkosi uJesu Kristu enganqatshelwe muntu.